sangano. And then the wealthy will be confirmed again. You'll never work again. Yeah, ake ngikhulume lento kunabantu abafuna ukwazi ukuthi kana debuza ukuthi babudotshela uyanini eIndia ngifuna uhamba nawe. Ngamtshela ukuthi ngiya next year ngiye eIndia. Okay, fine. Abantu bafuna ukwazi indawo abasizihambayo ukuthi kwenziwani lapha kwenziwani. Kunendawo eseMalawi. Chitente. Chitente. Chitente is 22 kilometers to Nkata Bay. Okay, fine. Nkata Bay is 52 kilometers to Mzuzu. Chipente iphezulu kakhulu, it's close to 600 kilometers. Chipente Chitente akufana. Then ikake sikhulumeke lento le. Abantu bafuna ukungena emkhathini, bafuna ukungena ezintweni zangempela. Angichaze lento. Ithwalo eIndia, the most expensive one eIndia, it is 500 rand. 500 rand. Isithwalo eIndia sangempela. eMalawi, the best isithwalo ongasithatha eMalawi is 2000 rand. Uyeke laba bakubamba nge1 rand bekuthela ngabe bakwazi uthele wena. 2000 rand nje eMalawi, thatha ioffice uqethuke. Ngo 2000 rand wase South Africa. Uyaqethuka lapha. eGhana angiyithandi iGhana ngoba sishawa iDollar exchange yethu u50-50 kunaloko strong lokho imali yaseMalawi ifana neNepal kunathi angikhulume ke njalo yaseGhana ngikhulume eGhana. Izoba iNigeria. iNigeria isithwalo sangempela. It's 1700. Ngiyanikeza lo grey ngoba nemhlophe yabo. Ngiyanika lo grey ngoba nemhlophe. Uma kodwa uthi ngoba lesasithwalo lesana senziwa umama. Umama wenza lesithwalo. Uma uthi kodwa uthi serious, the best, the highest you can pay from that 1700, it is 5000 rand. 5000 rand. Zihlukeneke le ndawo. Kukhona indawo asithi nje eNigeria wehlike Lagos. Kunendawo ekuthiwa iDelta State in Nigeria. Mufuna ama office. Kune office elise-Wari State. No, Wari, not Wari State. Elise-Wari. uWari wakhona ubhala WARRI, Wari City. Kune office elise-Wari. Eli right.